ukuthi i-anger management ngayifunda kanjani. Anger management ke ukontrola ulaka. Ngangifikelwa into la ndodana eyayivele ithi xifi ngendlela eyisimanga. Ngangiyithola ngiyithola phazamiseka kalule emoyeni. Futhi ngaba ngiganiwe kube ngaqhubeka ngayo lo nto. Futhi ngabe anginayo kwa intombi. Ngiyakululeka ke njengengane ukuthi uzoyilungisa kanjani. Kunensizwa la ngangiyisebenzela kwakuthiwa uMr Warren. Yayingibona emsebenzini ngiyahlupha. Ngithanda ukulwa. Sheshe ngicanuke nje ibona ukuthi nala othandweni angihlali nabantu sheshe ngiphelelwe inhliziyo ngilwe manje ngifuna ukushaya manje ngicanuke manje. Kwathi ke ngosuku lwami lokuzala wayesengithengela isipho kwafika nje ngebhokisi. Ngathola ukuthi phakathi ama gloves ne punching bag. Yabona i punching bag lokushaya ngithi. Ngathi mina kwase kuba nenote ethi Mr Banbane esho mina mawuzizwa ucanuke kakhulu, uzizwa inhliziyo yakhe iphithene, uzizwa kungathi ungashaya umuntu manje, uzizwa ngazathi ungaxabana nabantu manje. Uthi awubophela le punching bag phezulu isihlahleni noma makuyikhali khona ispace ubophele phezulu. Uthi lo suke ekucasulile ngaleso sikhathi bese uvele uyethe ngegama lakhe. Ngiyakhumbula leso sikhathi kwakunentombazane engeke mhlambe ngiyibize kabi ngegama kodwa engizothi nje ake ngenze umzekelo uThembi. Ithi bese uthi kule punching bag yabona wena Thembi ungicasulile ungiphatheka. Ithi bese uyishaya kakhulu fakela amaphlaphu uyishaya uzukhathala uzuyibambe. Uthi kodwa Thembi uyamhlupha yazi yini ungenza kanje uthi uyishaya uziwenze kanje. Angithi yababa. Ithi yobukhipha inkani. Ithi uzobona mawuphuma usumbona ukuthi ngeke uhleke yini ngoba uzothi umbona uzofana nayo le punching bag. Ngempela ngithi mangiphuma lapho ngithi mangiqhamuka angibone sengimoyezela acabangena ukuthi ngimoyezela ngoba ngimthethelele sengidlulisile kanti ngimbone efana nale punching bag. Angithi yabona le nto uzomoyezela naye bese iyaphela le nto. Ngisho kuphi ngisho emgwaqeni ngisho ngihamba kuphi ngangithi mangiqhamuka angithi yabona ngiqhamuke ngibe umuntu ocabanga le punching bag. Nawe ke ngizothi kuwe namhlanje ndodana ukuze uganwe kahle wakho umuzi kahle uhlale kade nakhe ngikupha kona wothatha isaka yes thela inhlabathi phakathi esihlahleni kini masikhona masingekho ufake amapala amabili bese usilengisa bese ubopha la ngeindwangu mangenawo amaglove okanye ngizokuthengela mawucanule noma ngawubani ngisho esontweni ngisho emphakathini ngisho kuphi bese ungenela lesake linani nesihlabathi. Ngalo umuntu osuke ecasulile uyibize ngegama lakho uthi yabona wena namhlanje uzokukhipha lento la ungicasule kabi. Uyothi mawuqeda kuyobe sekuphume konke intanga kuyobe sekuphumula ngoba uyothi umbone efana naleli sake ligcwele inhlabathi. Mawungenze njalo uzowakho umuzi wani ngoba ngeke emzini ukuthi wena uletha seshaya omakoti eshaba besifazane. Ngithi yabona mawenze njalo uyokwazi ukucontrola uyoba nesifundo uyobuya e-university ye-anger management ukwazi ukuthi uyisolve kanjani inkinga yokudelelwa, uyisolve kanjani inkinga yokuphenduleka kabe endlini noma uphatheka kabi umakoti wakho. Ilamazwi lenze khona ndodana ngiyabona. Amen.